Sekudlule iminyaka engu-20 kwabulawa ishoshovu esasilwisana negciwane ingculaza uGugu Dlamini ekuthiwa wagxotshwa ngamatshe ngemuva kokuphumela kwakhe obala ngaleli gciwane. Kuthiwa isinqumo sakhe sokuphumela obala ngegciwane sacasula amalungu omphakathi wakwaMashu lapho ayehlala khona. Babekholelwa ukuthi uletha ihlazo emphakathini wakule ndawo. uDlamini wayekholelwa ukuthi ukulwa nokucwaswa kwabantu abanesandulela ngculaza kufanele kube nguye ophumela obala, afundise futhi aqwashise ngalo. Uma ngabe ubuka back umuntu uba nemizwa engafani, la kuba khona nenjabulo nobuhlungu futhi at the same time. Injabulo mawubuka ayekwenza mesubuka abantu ababenefita ngenxa yokuphumela kwakho obala, abantu nabo abathi kuyaphela ngami manje, nami ngiyasukuma ngiyakhuluma about my status. Namhlanje bangaphezulu kwa-4.4 abesifazane abancane eNingizimu Afrika abatheleleke ngalesifo, okuyisibalo esingu-23% emhlabeni. Lesibalo kuthiwa siyakhula. Laba besifazane bathi ukulwisana nalesifo kuzofanele bacije ngolwazi. Government mengakwazi ukusivulela amathuba omsebenzi, amantombazane amancane engakwazi ukuthi agcine asebenza, angakwazi ukuthi ayofuna usizo kubantu abadala abagcine sebebathelela ngama-STIs, nge-HIV and AIDS, some of them being involved kuma-gender-based violence. Ukubheduka kwe-COVID-19 kuze nezinye izingqinamba kubantu abanalesifo sesandulela ngculaza, okuholele ekutheni abanye bayeke ukuthatha imishanguzo. Isishoshovu uZonke Ndlovu uthi wake wayeka ukusebenzisa imishanguzo ngenxa yokhwantalala. Kamuva uzithole etheleleka ngegciwane iCovid-19, kodwa uthi useluleme njengoba eseze wagoma. In 2019 I found out I had the high blood pressure, and also in 2021 I tested positive for COVID. So it has not been an easy journey. Uhulumeni kanye nososayensi bathi bakhathazekile ngokwehla kwezinga lokusetshenziswa kwejazi lomkhwenyana kanye nokukhula kwabantu abayeka ukusebenzisa imishanguzo. Londi Khatebe, SABC News, eThekwini.